Okay, so grade 12. Asike sidile nento esibiza nge-organic chemistry. So, i-chemistry kade waqala ukuyenza kusukela grade 10. But this is a branch of chemistry that deals with the study of carbon compounds. Okusho ukuthi yonke into eno-carbon, so ingenzeka ibe i-non-living or ngenzeka kube i-living organism. Ziningi izinto ezino-carbon. For example, izinto njengawe. Ikhona i-carbon that makes up umzimba wakho kuwena ngithi. But you also have the carbon dioxide, which is not anything ephilayo. So it is based on almost yonke into ekhona eno-carbon. As long as we-compound and kukhona u-C. We will discuss why kukhulunywa kakhulu ngo-carbon. So, ama-organic molecules, obvious, ama-molecules containing ama-compounds. So, omunye ngathi ama-organic compounds, which means ama-compounds ano-carbon. So, yini lebaluleke kangaka ngo-carbon? U-carbon unama-valence electrons awu-4. Mesifana nangu nje u-carbon, it can only have 4 bonds. Angabonda la, abonde la, abonde la, abonde la. So, u-carbon, uma ebonda nomunye u-carbon, khonto eyenzakalayo. Let's just say nangu u-carbon la, abonde nomunye u-carbon. How? Kodwa lo carbon una 4 nje, which means naye uzophinda akhiphe omunye u-4 wakhe. Afake omunye u-carbon. How? Naye lo carbon unomunye u-4 wakhe. Buka khonto ekufanele kumele uyinake la. Njengoba ngithi uno-4 kuwo 1 2 3 4. Kodwa lo 1 ukhona futhi kunalo 4. It is because it is a concept of sharing ama-electrons. Njengokuthi wena, for example, uma wakho nobaba wakho banengane eyodwa uwena. Yabo? Kulula ukukhuluma kanjalo, but let's just say when ubaba wakho noma wakho banengane eziwu2. Uma bebuza uma wakho ukuthi unengane ezingaki, uzothi eziwu2. Uma bebuza ubaba wakho ukuthi unengane ezingaki, naye uzothi eziwu2. Kodwa kuqondile ukuthi bobabili banengane eziwu4. Angithi ngoba lezi eziwu2 abakhuluma ngazo bobabili ezabo bobabili. Ukuthi the same concept here. Ukusho ukuthi nale electron ela nale ephuma ngala makes up this bond eyodwa. Yabo? So, u-carbon has the ability ukuthi akwazi ukubonda nezinto eziningi, and when that happens, it creates a chain of ama-carbon atoms creating a compound, and izoba nama-characteristics ahlukile depending on the number and the size of ama-carbons. So, enye into emele uyazi ngayo futhi i-carbon, it does not only pair or bond up with carbon itself. La kenzeka kube khona o-hydrogen. Kube khona o-hydrogen yonke indawo, and whenever kukhona i-compound with just hydrogen and carbon, kunegama abalibiza ngalo. But we will go through lolo gama lelo and wonke ama-terminologies. Wena, I'm sure usutsheliwe ngayo organic chemistry ukuthi uzoyizwa ka-grade 12 awema, but relax. Ziningi izinto ozozenza, ziningi izinto ekumele ukuyikhumbule njalo, but remember ukukhumbula. Into esiyibone ngokukhumbula ukuthi awukhumbuli ngoba nakuyazi, ukhumbula because you spent enough time ngayo leyo nto leyo. Kuba lula ukuyikhumbula ukuthi uyayazi usangayikhohlwa, but mawusu uyazi uzolibela uyiphinde, kuzoba nzima ukuthi uyikhohlwe. Yonke esimele senze la, because kusazomela senze ama-carbons whereby izoba khona iyodwa carbon ebe u2 ebe u3 up until sizogcina ku8. Mele sazi ukwaname yonke lonto leyo. Asambe manje siyobheka ke ukuthi lama terminologies awu3 engikhuluma ngawo ukuthi achaza ukuthini, and then we go on to ama-carbon from 1 to 8. Okay, now i-definition esizobe sikhuluma ngayo ke manje. Yona yokuqala le esiyibiza nge-homologous series. So, homologous series into efana njengomndeni. Kunemindeni eminingi osazofunda ngayo. But ke sizakhuluma nje ngokuthi umndeni into ekanjani. Ubona ngani ukuthi umndeni lo? For example, mhlambe abantu ngenza isibonelo, mhlambe abantu baka A, angithi isibonelo nje, mhlambe abantu baka A baziwa ngokuthi banamadlebe amakhulu. So most probably mawubona abantu abaningi endaweni eyodwa banamadlebe amakhulu, uzocabanga ukuthini? Hayi, abantu baka A laba. O mhlambe abantu baka J, mhlambe bona bampofu kakhulu. Mohlanga into abakanjalo, you would think ukuthi abantu baka J laba. Kanjalo. The same concept sike with ama-homologous series. Mawubona i-arrangement of ama-carbons and nama-functional groups, uzobotha ngiyawazi lo mndeni phela.
yabo ama-alkanes lawo kanjalo kanjalo njengoba usuke uwenza nawe ngokwempilo nala kukanjalo. Okay, so it is a series of compounds or molecules that has the same general formula and the same functional group. Okusho ukuthi lama compounds lawa ane formula eyodwa, general formula, which means remember phela ama carbons umndeni owodwa. Remember umndeni unobaba, umama, bhuti, usisi, gogo, mkhulu, ukhokho, umshana, umzukulu. Baningi abantu, but all of them belong to the same family. Angithi the same concept ke nala. Bonke labo bantu belong to the same family. Nalana wonke lo ma compounds angafani belong to the same general formula. Bane formula eyodwa indlela ababekwe ngayo. And they also have the same functional group. Okuyi functional group ifana njengesibongo, into ekuyiyona ebatshelayo or etshela abanye abantu ukuthi bayinto enjani. Nalana ke i-functional group iyona eshoyo ukuthi okay, mina ngiyi-alcohol, omunye athazini, mina ngiyi-ester, yabo. Akasho ngoba nakethanda, just because kunesizathu, kune-functional group ekuyiyona ekhombisayo ukuthi ngempela. For example, akekho umlungu ongasho ukuthi umuntu omnyama yini, sibe simbona ukuthi umlungu, yabo. Yini esitshelayo, it is a color, angithi nakuthina ke ayikwazi functional group mhlambe yama haloalkanes ithi azini ngi-alcohol. Awukwazi kube alcohol ube sibona kahle uyi-haloalkane. We hydrocarbon ene halogen kuphela. So you need OH ukuze ube alcohol, uzothatha phike lo alcohol ungayona. The same concept, ama compounds awakwazi wona ukuyiphikisa, awaxabani lento ayiyona asuke eyiyona. Each member of a homologous series differs from the previous by a CH2 group. Lento le iqonda ukuthi ukhona umeth, ueth, ngikubhalele, but ngisazophinde ngikubhalele with ama drawings. Kukhona umeth, ueth, uprop, ubute, bese kuba upent, uhex, uhept, no-oct. Ama prefixes lawo bonke laba they are different by a CH2. CH2, it is just one carbon bonded to two hydrogen atoms. Okusho ukuthi carbon owodwa obonde noba no H ngaphezulu no H ngezansi. Baqonda ukuthini bathi differs from a CH. Lo uma kwi-alkane it will be methane. Ngobani? There's one. Lo 1, lo 2, lo 3, lo 4, lo 5, lo 6, lo 7, lo 8. So as long as in a carbon eyodwa it is methane, kune suffix. I-suffix iqhamuka from the homologous series noma from umndeni. Yabo. Kufanele ukuthi prefix igama ngokuthi mina ngu James waka Ndlovu. uJames igama uJames yona le prefix esikhuluma ngayo, and then uNdlovu yona ke leyo suffix ephuma nani ne homologous series leyo. Uma kuthembe kwi-alkane bonke bazogcina ngo-ane, okusho ukuthi uma iyodwa i-carbon umethane, uma ewu2 u-ethane, uma bewu3 upropane, kanjalo. But uqala ngakho lokho. So njengoba they differ by a CH2 group, nangu CH2. So uma uphinde uqhuma unyusila, lo silo uzophuma nani already na ibond eyodwa la uzofika edabanye abawu2 la. Yabo? So njengoba edabanye abawu2, lo okade eyedwa usehlukile kunalo osekhona manje by a CH2 group. Okusho ukuthi the more you add OC, the more you also add ama CH2 bonds or ama CH2 group, making the longer chain. Lonto leyo ngomnyuka kwama chain or increase in carbon kunento eyenzayo. But ke usazofunda ngayo ukuthi affecta kanjani izinto ezinjengo boiling point, melting point, etc. based on the intermolecular forces present on that compound. Ama intermolecular forces abalekile ukuthi wazi wawenza grade 11. So if you feel as if ngeke uzwa understand kahle la, it is not very important kakhulu la, but hamba uye ka grade 11
ubheke i-content yase-info class, ungene kwama-intermolecular forces, and then mawuqeda lapho uzobuya back usuzoqala i-organic chemistry with umqondo osu-ready ukuthatha yonke into esizobe sikhuluma ngayo la. Asame sochaza ukulandela. Alright, ake sikhulume manje ngama-saturated compounds and unsaturated compounds. Yini le kwenzakalana? So igama mhlambe ethi saturation wake walizwa mhlambe kukhulunywa mhlambe ngaye ngenza example ngombhobholo, ngokuthi ukuye kwenze amanzi umbhobholo uphuze kusala ushukela lapha ngezansi. So sibuza ukuthi leyo nto isuke idalwa yini, ngoba ufakile ushukela wafaka amanzi wagovuza, but still kunoshukela ongafuni ukusuka. It is because usuke ureach i-saturation point yawo lo ushukela. Siqonda ukuthini ke lapho? So asiqale sifunde la, and then mase siyabuyela kule nto yambhobhodlo zama ukuyi-understand a little bit better manje since sesifundile ngekancane nge-organic chemistry. Compounds in which there are no multiple bonds. So omunye angasho ukuthi compounds with single bonds only between carbon atoms in their hydrocarbon chains. Yeah, but it means the same thing. So nala sungasho ukuthi double or triple. Things are the same thing here, but again, these are compounds in which there are no multiple bonds between carbon atoms in their hydrocarbon chains. So kusho ukuthi njengoba hydrocarbon, i-compound enjani ebizwa nge-hydrocarbon, i-compound eyenziwe ngama-atoms ka-hydrogen ne-carbon kuphela, which is why it's a hydrocarbon. Okay, so kulo ma-chains, and ama-chains khulumile ngawo ukuthi it was whereby o-carbon bebonda babe baningi, and then they start to form a chain. Yabo? Okay, so uma ku-saturated, it means leyo nto leyo ayinawo amanye ama-atoms azokwazi ukubonda with anything else. The same concept ke with ushukela namanzi, usuke sengekho amanye ama-atoms amanzi azobonda naloshukela wena omningi ufakile. Okusho ukuthi ukuze amanzi akwazi ukubonda futhi noshukela wenza njani nawe, because usutestile angithi weza ushukela mningi la, so you add more water, ufaka amanye amanzi. Ngokufaka amanye amanzi you are adding more atoms kuyona leyo compound yakho or leyo solution yakho. The time you add amanzi, you are giving lo shukela okhona manje an opportunity to react or to bond with la manzi lawa ngithi. Okay, so saturated ama compounds in which there are no multiple bonds, or ama compounds which only have ama single bonds between their carbon atoms in their hydrocarbon chains. Let's call them unsaturated. Unsaturated are just carbons with one or multiple bonds, which loma bonds are double or triple between their carbon atoms in their hydrocarbon chains. Asithaza futhi ayo. Okusho ukuthi yona ngala lento imanje mhlawumbe si asidwebe nje u3 uproper ngithi asidwebe mhlawumbe upropane. Lo propane lo uzoba nobani? Upropane remember a hydrocarbon, therefore there is only hydrogen and carbon. Now propane, yoba, it is saturated because it can't. There are no available atoms. Yoba, I say ngala sidwebe upropane. So nakhona sithi C. Yabo? And then mhlambe sifake double bond la. Yabo? Uma sifake double bond la, ngala vele obviously kuzoba khona abakanje. Because ama bonds azoba u4. Yabo? Ngala already sewu2 3 ngala okusho ukuthi kusodwa nje eyodwa mhlambe singayifaka phezulu.
ngala awu2 okusho ukuthi kushoda amanye awu2. Uyabona umehluko? Okusho ukuthi lento le if it breaks down kuzovuleka amanye ama-atoms awu2, therefore it can now react with okunye, which is baqonda ukuthi it's unsaturated. Kanti ngala ayikho into abangayenza, yonke into iphelile la, kusebenzile konke. Ngona umehluko between ama-compounds are-saturated nama-compounds are-unsaturated. Asenikukulandela. Alright, so manje sizochaza i-functional group. Functional group kuwena ngithe isibongo. Yonke ekutshelayo ukuthi wena ubelong ngaphi, wena wakaba. Okay, so the functional group, it is a bond. An atom or a group of atoms that determine the physical and chemical properties of a group of organic compounds. Konde ukuthini ngelonto? Okay, ikonde ukuthi ilento le ilama atoms lawo angafani nalawa amanye axhumene kephi kuyona le hydrocarbon, okuyiyona into etshengisayo ama physical and chemical properties njengani o boiling point, o vapor pressure, o viscosity, izinto ezikanjalo. Lezo uyifunda ka grade 10. But ke even na grade 11 under ama intermolecular forces. But ke into engisho nge-functional group kuzomela uwabambe wonke ama-functional group. Uthi ama-functional group into enjani? For example, ama-alkenes ane double bond. That is a functional group. You want to put a double bond between the carbon atoms pale. And then you can also have ama-alkynes with triple bonds. Ayikho any organic compound in a triple bond besides ama-alkenes. You have ama-alcohols with the OH, you have ama-aldehydes, you have ama-ketones. But ke yonke le mndeni le with ibongo zakhona ama-functional group ilazo bese siyenza khona ke manje sesizoyihlukanisa ke manje. But ke engikuthembise kona ukuthi ngizokutshela ngikudwebele ukuthi i-carbon maye yodwa siyibiza ngani, idwebeka kanjani up until sisuke ku1 sesiyofika ku8 asangisekho. Alright, so now ke ama prefixes ozowasebenzisa. Remember ka English a prefix ile syllable efika eqaleni. A syllable is not a word but umsindo owusho, njengokuthi uma mhlawumbe ngithi methanol, umethanol okusho ukuthi awu3 ama syllables lapho. Lo met lo qala upre usenqaleni okusho ukuthi iwona oba i-prefix. Okay, so manje sifunda indlela zokwazi ukuthi uma sesiyo name lama compound siyazi ukuthi eqaleni kunama prefixes emele siwasho based on uthi mawubuka phela o carbon bangakho. Uma bewu3 o carbon futhi i-compound yakho izoqala ngo-prop. Yabo? Kanjalo kanjalo. So, nangu kumet ono 1 carbon atom. Umdweba kanjani ke? Uzoba no carbon owodwa kanje angithi. And then mase azoba no C. No H, I mean, because remember it is a hydrocarbon. Now about OH. About 4, because remember it always bonds 4 times. Because when some bonds are 4. Ubalo, umethanol. Umet njalo, just methyl. It could be a branch in some cases. And then we have F. F has 2 carbon atoms. Which would C bond no C. It could be C double bond here, but or C ababili. Moral of the story. An ethyl group bese kuba khona OH yonke indawo. Ubalo ethyl group, and then we have a prop. Prop in 3 carbon atoms. So 1, 2, 3. And then nama bonds are khona. And then what's left is so far OH. Yonke indawo khona ama bonds. So this is how you get like this chains. The more you add O carbon, the longer the chain, and that has an effect on its physical and chemical properties. So okamanje senza umet add no prop. Okulandelayo sizokwenza ubute, which has 4 carbon atoms, upent, which has 5 carbon atoms, no hex, which has 6 carbon atoms. As I was open. Alright, so now you are tengisho, we have a bute, pent, no hex. We know two butes has 4 carbon atoms, pent has 5
and then hex has 6. Yabo. Abanye they call it butyl group, pentyl group, hexyl group, kanjalo kanjalo. So asiqala sidwebe ini ubuild uword. So I will use the whole space ukuze uzokwazi ukubona sidwebe kanjalo kanjalo kanjalo. So it has 4. Okusho ukuthi 1 2 3 4. And then mase ufakani ngizobadweba nje as ama-alkanes. Why? Angifuni ukuconfuse ngama double bonds, but just know ukuthi asangaba khona. So sifaka OH. Yabo? Into ekanje mayiqala nje ngo-butte isuke inokuma kanje, or isuke ino-carbon abawu-4 njalo ishathiwa ibelonga ngophi umndeni anginendaba. Mayiqala ngo-butte ino-carbon abawu-4 because the word butte means 4 carbon atoms. Asambe sobheka upentane ke manje. Alright, so lesimenzile ubutte. Pentyl group una 5 carbon atoms, and between those 5 carbon atoms sangaba khona ama-triple bonds, single bonds, double bonds, we don't care. But ngisakukhombisa nje ukuthi ima kanjani kuphela ama-structures bawudweba kanjani. Asikakangeni kuyona le esicacisile kuthiwa dweba u-2 methyl dibromopentane. Cha, yabo kunezinto eziningi kakhulu, but sizongena nje kancane kancane. So 1, okay, asimdwebe ngo-blue. Simdwebe ngo-blue no-red. So 1 2 3 4 75. So njengoba ubeke lapho lwasiki iqonda ukuthini lonto. Ayikho into eshintshile. Why? The train is still the same, or the chain. Mawuyibuka isahamba nje kahle, yabo? Akajingi ndawo. So okuseleke manje ufaka OH wethu. Okay. And then sesifaka OH. OH ungabakhohlwa ukubafaka, otherwise ayiphelele into osuke uyibhala. And then we're done. Yabo ilula kanjani? So asambe sokwenza manje uhexane. So ungayikopela down phansi mawuthanda, or maybe you have it kwi-guide or a textbook, kodwa ke zijwayeze uyidwebela wena, because etestini bazokubuza ukuthi idweba kanjani mhlambe i-organic compound enje ene-formula enje, and you need to be able ukuthi ukwazi ukuyidweba into enjalo. So umsebenzi wakho nje manje osele is to always have ipensela. Try it out ngepensela and then do it ngo-ink, because uzobona masenza ama-naming ukuthi mawuzoqala ngeside eli-wrong you might end up usuname into e-right ngendlela e-wrong, yabo? So manje we're doing hexane, which has 6 carbon atoms. So omunye ngathi C no 1 2 3 4 5. Because I chain nale, it doesn't necessarily have to be straight as in horizontal, cha. As long as ingaphuwanga ndawo. Uqedile. Oh, last one. Mase ufaka OH nje, ngifakela OH. Make sure yonke into oyibhalayo kodwa ukuthi i-neat uze ungadideki, wonke umuntu uzokwazi ukuyibona. So the main reason mina ngidwebe kanje is because bengibale ukuthi uma ngidweba kanje ngenza kuphela ispace, yabo? Because ngifuna ukuyidweba ibe enkulu nawe ukwazi ukuyibona. So if you take a screenshot or now uphinde uyibhale, but konke la ngidwebela kona I'm using umndeni owodwa, umndeni wama-alkanes. Asambe siyokulandela. Alright, so seku-helped manje. And let me just use umndeni ohlukile, mhlawumbe ngifake i-double bond somewhere. So 1 2 3 4 5 6
7. 1 2 3 4 5 6 7. Ayiseduze kakhulu. Siyiqaqanise kancane. Ngathi 1 2 3 4 5 6 7. And then mhlawumbe ngifake i-double bond la mhlawumbe ngifake enye i-double bond kanje. Okusho ukuthi kwezinye indawo khona ama-single bond. And then sengizo-add ke o-hydrogen. Already la khona 2 3, so ngi-add to 4, yabo? 2 3 ngi-add to 4 because remember i-total of 4. La 1 2 so 3 4. 1 2 3 fake ngezansi 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. And then siyababhala ko H bakho la ukenzela. So H ngenzela ubone ukuthi it doesn't necessarily have to be ama-alkanes phela cha. Kuyakwazi kuba okunye. As long as wena o-carbon bakho bewu-7 uhept lo ukuthi uheptane, uheptene, uheptine, we don't care. Qala ngo-hept kodwa sikwazi. Yabo, so this is how you draw le compound le. Azile futhi uzoyiname. Azile uzoyiname asiname. Ngisakhombisa nje the different types of structures na indlela phela nawe kumele ujwayele ukudweba. So you can take a screenshot njengamanje or uyibhale phansi upause i-video uyibhale. Sizokwenza manje le ino-oct. U-oct uyazi it is derived from the word 8. Nje ubona ni-octopus inani inemlenze u-8. I-shape ka-maths enama-side awu-8 is called an octagon. Yabo? U-oct nje udila no-8. So aswadweba u-8. It's 1 2 3 4 5 6 7 8. Nakhona la uthi ngithi ukuthi kancane lapho singithi ukufaka ubromine la, and then la ngithi ukufaka mhlambe uchlorine kanje. Ngifake lama single bond mhlambe ne-double la. I'm just creating it randomly. Why? Kubalekile ukuthi ngikwenze loba angifuni ujwayele indlela eyodwa. So ufaka nje OH asiname siyayidweba nje siphele kanjalo, which is why sirelaxile singatatazeli. Oh, so now it could be since in a double bond, yabo? Futhi iphinde ibe no bromine, yabo? Inokudida nje mawubuya mhlawumbe isaconfuse but lento senza random, it's fine. Ngisakhombisa nje ukuthi into eno-oct as long as ino-carbon number 8 iqala ngo-oct. Asinendawo sikwenzakaleni ke. Umndeni nje uwona olandelayo but into ezokhombisa ama-boiling point nani ikakhulukazi kwi-number yo-carbon. And then ke i-functional group la nansi o-chlorine no-bromine, yabo? Ama-halogens iwona wena that will affect ama-physical and chemical properties of yona lento. So manje sesiyahamba ke manje siyongena kuwona ama-homologous series yonke lemndeni le esinayo sesizoyihluza nga-1 sibhale ukuthi ama-alkanes aneformula enjani, adwebeka kanjani, and then we go on to ukuthi a-affecteka kanjani and ama-branches akhona anjani, yonke into nga-1. We have ama-alkanes, we have ama-alkenes, we have ama-alkynes, we have ama-ketones, we have ama-aldehydes, we have ama-alcohols, we have ama-carboxylic acids, and then we have ama-esters, yabo? So kuningi, and yonke lo mndeni le kuzomela uyazi ngeyikhanda, because mawuya lapha wena uzobe uphethe i-calculator, ama-pen namapensela, i-rubber ne-ruler. Uzobe ungaphethe imbuzi, angithi? So ngeke kuze kukusize ukuqala manje ukukopela, yabo? Remember, you are doing grade 12 unyaka wakho wokugcina, so ukusacrifice unyaka owodwa for the rest of your life sounds like a good deal. Asambe soyibheka.
Alright. So, sesahluka-ke manje. Njengoba ngitshela ngayo yonke le mndeni, siqale ngale kuqala. We have something called ama-alkanes. So the homologous series mndeni ama-alkanes. General formula. Wonke ama-alkanes anale general formula le. CnH2n plus 2. Yini lo N lo? U-C vele uyazi uba u-carbon, u-H uyazi u-hydrogen, because i-homologous series yama-alkanes is a hydrocarbon. Usuyayazi futhi yini hydrocarbon. Ngeke ngakutshela. It is a compound consisting of hydrogen and u-carbon pair. So, as per a functional group, wonke ama-hydrocarbons fall under ama-alkanes anale functional group. There's no double bond, there's nothing. It's just the OC border bonded with any or hydrogen. Kuphela. I-suffix, I think ngitshela nge-prefix ekuqaleni lesi leyokuqala before the name. So ekugcineni kwalo igama there's something called the suffix. So mawusho ukuthi mhlambe o-carbon bawu-2 futhi uzothi eth, akhumbula lo eth, ethane ugcina ngo-ane ekugcineni. Mawuthi bawu-8 futhi octane. Mawuthi bawu-9, mawuthi bawu-13 kuna amagama akhona, but wena ugcina ku number 8 ka grade 12. Njengakwi-maths ukuthi most of the time bagcina grade le ka 10 baqala ku-3 bathi triangle, u-4 quadrilateral, 5 pentagon nala pentane, yabo, and then u-6 hexagon, hexane, u-7 heptagon, heptane, u-8 octagon, octane, and then u-9 unenogon, u-10 udecagon. You also do 11 or 12, but wena you're doing a high school, so awuqhubeki. Now example of igama. Lo u-eth, akhumbula u-eth or u-eth ukuthi sukunama-carbon atoms awu-2. So lo eth lo uqonde lokho. And then kumele agcine ngoba. So this is a prefix, this is a suffix. Ugcina ngo-ane, yaba? And then this is a structural formula. It's spread out kahle. There's a difference between a structural formula, a condensed structural formula, and a molecular formula. Structural formula, ama-atoms are represented with the bonds. Ngawonke kanje ubona lo C na wonke ama-bonds ka-C ayavela. Unlike this, kuvela u-C no H3. You don't know how they are bonded together. Angithi, you can do it because uyazi ukuthi u-C unama-bonds awu-4. So, yona structural formula yani ethane le. This is just for ethane, ungathi ama-alkanes cha. It is a type of alkane with 2 carbon atoms, which we call ethane. And then we have the condensed structural formula. The condensed structural formula ubhala kanje. Abanye babuye bafake isho dash la uma bethana. Into abayenzayo ke uthi C bangako H 1 2 3. So CH3 bonded with C 1 2 3 or CH3. And then you're done. Yabo kulula kanjani ukuyithola i-condensed structural formula. Yona nje into oyenzayo. So I understand ukuthi ziningi izinto ezizoqhamuka la. Kodwa umsebenzi wakho is just take a breather, uyibuke kahle. Ziningi izinto emele uyikhumbule la. Maningi ama-definitions, iningi ama-terminology, ama-theories. Wena nje thatha isikhathi sakho. I-topic le ayikho ningi, but uma usuyi-breaka down, usuyifunda, uyabona lezi zinto lezi ey'ncane ey'lula yizona ey'ningi. Okay, and then we also have a molecular formula. The molecular formula just consists of ama-atoms individually ukuthi mangaki. O-carbon bangaki bawu-2, so C2. Ukuthi bami kanjani ayinendaba. And then H bangako H or hydrogen. Ngiyabala bonke 1 2 3 4 5 6. So uphuma C2 H6. As you can see, isebenza kanjena ke lento eyade kutshela ngayo ngeformula. Bangaki ke ku-ethane o-carbon bawu-2. Okusho ukuthi u-C2 la, yabona la nje uqala u-C2. 2n plus 2. U-n u-2 angithi siyazi ngoba u-2 o-C. So 2 times 2 is 4 plus lo 2 is 6. As you can see ukuthi nala correspond. So this is everything you need to know about ama-alkanes njengamanje. Okwamanje nje na kumele ukwazi. You could copy it down or take a screenshot, but most likely ukusiza kakhulu is to get a study guide sala info class, because it has all this information for wena. Asambe sobheka ama-alkenes. Alright, so manje sikhuluma ama-alkenes. Okay, remember ama-alkenes ilawa ane double bond.
could be one or multiple double bonds. So i-homologous series umndeni ama-alkenes. I-general formula yawo wonke ama-alkenes is CnH2n. Ikanje wonke ama-alkenes, and ama-alkenes now they are hydrocarbons. Uma ngithi they are hydrocarbons ngithi they are only made up of atoms of carbon and hydrogen. And then we have the functional group. Remember, a functional group is the one that determines what it belongs to which homologous series. It is the one that determines the chemical and physical properties. Okay. Igcina ngo-ene wonke. Okusho ukuthi propene, octene, heptene, methane wonke agcina ngo-ene because they belong to the family of alkenes. We have an example of ethene. Eth, so that means in a carbon atoms out too. So this is the structural formula of ethene. Nangu o carbon about 2 bonded to O hydrogen about 4. But labo carbon about 2, they have a double bond between them. Yona pentebenza baba ama-alkenes. So uma uzobona into kanje nje ngifaka omunye usila kuzoba upropene. Why? Sebeba u3, but there is a double bond. Ngekwazi kuba propane because u-ane or ama-alkanes kanti lawa ama-alkenes. And then we also have our condensed structural formula. Condensed structural formula yethu siyibuka lana. Ubuka C odd and then ubheka ukuthi ubonde nani. So it's CH2, about 2. Yawubhala double bond with CH2 and then you're done. Ngiyabona kanjani ukuthi even i-molecular formula. I-molecular formula yona ibala nje ama-atoms ukuthi mangaki. Ayinendaba ukuthi abonde kanjani. So o-C bangaki? 1 2. So C2. OH 1 2 3 4. H4. Ngakho ke ipruvani yona leya formula le ethi CnH2n. U-n wethu la u2. So kuzoba C2H 2n, which is 2 times 2 H4. So this is everything you need to know. Okwamanje uma sikhuluma ngani ngama-alkenes, asambe siye kwama-alkynes.